Yayisikhuluma indaba eyakhulunywa inkosi yaseKuphakameni, ikhuluma ngomshumayeli weNdiya. Bayamazi, ujwayele ukukhuluma ngaye baba uMkhwanazi. Uthi yayithi uma ikhuluma ngomshumayeli weNdiya, igama lakho kuwuPolika. Uthi ithi yathi inyanga izulu ayike ikhulume le ndaba ngoba ikhuluma ngoShembe ethanda amaNazaretha. Uthi yayikhuluma indaba yeNdiya eliwupolika, uthi kwakukhona iNdiya kuleli bandla, uthi leli Indiya lalihlala ekuphakameni lapha phezulu esitolo samaNdiya namaSulumane, uthi lapha ekuphakameni emasangweni, uyazi umshumayeli wayehlala ekuphakameni, uthi kwakunesitolo samaNdiya, uthi lapho ngasembobeni kunembobo ekuphakameni lapha eyabhotshozwa kuthiwa abantu bahambe phathi ngoba abantu babefa phezulu. Ithi-ke inkosi yasekuphakameni, inkosi inyanga izulu, ikhuluma ngale ndaba yeNdiya. Uthi leli Indiya lalihlala lapho kulezo yitolo. Uthi inkosi yayisilisusa isiligcoba, yathi lizoba umshumayeli waseNtanda. Kwakhuluma inkosi igcotshwa inkosi ilanga lokukhanya. Laselithathwa leli Indiya, laseliyohlala eNtanda, ligade eNtanda, liwumshumayeli waseNtanda, libheka amaplaza eNtanda, amaplaza enkosi lalapha eNtanda. Kodwa leli India laba nenhlanhla, lafunda yonke into yobuNazaretha, lafunda konke okuhle kwenziwa lapha ekhaya. Lathi uma selikufundile, laselikuthanda, laseliye ezulwini, laseliyothi inkosi ngiyacela, njengoba manje sengazi zonke izinto ezenziwa lapha ekhaya, sengiyazi ukuthi umuntu lapha ekhaya ukuze aganwe, aganwe intombi yeNazaretha, kufanele abe nani, abe nani, abe nani, kuzazi izintombi yalapha ekhaya, ukuze umuntu akholwe abe liNazaretha, kufanele abe nani, abe nani, abe nani. Sengiyakwazi nokusina, sengiyakwazi nokukhuluma isiZulu kahle. Ngiyacela manje Nkosi ukuba ungiphe inkosikazi. Funa ukuganwa intombi yeNazaretha. Uthi inkosi yayisiyiphendula lelindiya, lathi angikwazi Polika ukukunikeza intombi yeNazaretha uganwe ngiyo. Yathi kuhambe yoganwa abantu bakini laba abanembombo emide eqondile. Kwakusho inkosi ilanga. Uthi ngathi inkosi ilanga mayisimphendula yayisithi sengiyabona Polika ukuthi yini inkinga yakho. Inkinga yakho iyodwa ukuthi usuwazi okuningi lapha ekhaya, ukwazi konke okwenziwa la ekhaya, kanti wena usiyo la ekhaya. Ithi inkosi Polika ngizokuphuca ulimi lwakho, awuzukwazi ukukhuluma isiZulu njengoba usikhuluma nje, usikhulumisa komuntu omnyama. Ngiyakuphuca ulimi lwakho, awusuzukwazi ukukhuluma lesi siZulu, usuzokhuluma ulimi lwakho. Kuthiwa ilanga lashona uPolika engasakwazi ukukhuluma ulimi lwesiZulu.